Siyabulisa egameni lenkosi, bazalwane. Hallelujah. Amen. Siyabonga ubaba uNkulunkulu namhlanje othe wasivulela umnyango. Makabongwe Jesu. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Bazalwane bami, ngiyabingelela kubazalwane ababukela ku Facebook ngelihle igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Abazalwane ababukela ama-video ethu ku-YouTube nakhona siyabulisa. Abazalwane abalalela ama-audio ethu, whether be it lawe WhatsApp or lawe siwathumela kuma-podcast, siyabulisa. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Namhlanje we have a word, bazalwane, esizothi fahla fahla ngalo. Hallelujah. Amen. I'm seeing uNkulunkulu enza izinto ezimangalisayo. I'm seeing him aziprova njengokusho kwezwi lakhe. Hallelujah. Uma I remember, a few weeks back we had a word ebekade likhuluma about meditating. Meditate on this word day and night, as kusho incwadi kaJoshua. At that time I saw the Lord angenza ukuthi let me meditate on that scripture. Let me go back, let me meditate on it. And then ingqondo yami kwafika lento ethi this is the Lord's doing. Ukwenza ukuthi ubone ukuthi uma athi yenza izwi, kwenzakalani. Hallelujah. Not that you don't do the word, but this is what he means uma ethi meditate on it. You go back, you go back, and then until lento, ngizoyichaza kanjani, that uyizwe ukuthi yabo manje ya, ngiyayizwa lento la kimi ngaphakathi. That is meditation. Hallelujah. Amen. And then last week, bazalwane, we were teaching about, kodwa last week besithini? God answers prayer. Yes, uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Now we shifted to ukukhuluma about umkhuleko, bazalwane. And now kule viki nje kakhulu okuhleli enhlizweni yami, okuhleli kakhulu, yiyo i-issue noma indaba yomkhuleko, ukuthi ke kahle kahle angeke ukhulume ngento kube ungekho kuyona. I want you to see something whenever you have a word mhlawumbe ozokhuluma ngalo. I want ukuthi even impilo yakho i-align to that word so that uzolibona lelizwi, ngoba uthi, bazalwane, encwadini kaJohane eqaleni, angithi wayekhona ulizwi? Angithi ye, bazalwane, ulizwi uthe mase kukhulunyiwe ngaye, maqeda bese ulizwi wazombatha amathambo, waphila. So ufuna ukuthi lento okuyizwi lakhe, maqeda bese iyaphila, ibe nempilo, bese iyaphila. That is the reason why uma sifunda iBhayibheli nje lilodwa, bazalwane, it is not just the Bible. Hallelujah. Akulona nje iBhayibheli, but it is the Holy Bible. Glory be to Jesus. Amen. Kahle kahle ngivumele ngithi kuwena, bekungaba iBible phela, it would be the Bible, but it is not the Bible phela, it is the Holy Bible. Why it is the Holy Bible? It is holy ngoba uyasho la phakathi obhalayo, uthi all scripture iphefumulele ukuze iphile le. Ungabi ngathi ufunda incwadi nje, uthi, "Oh, hayi, story, character." Uyakwazi mos nawe uyazazi incwadi ukuthi injani, ziyafana namafilimu. Incwadi, amafilimu, most they fall into the same genre, angithi, ye literature. So kungabi nje ngathi uyifundela incwadi ye literature, kuthi, "Oh, lo wahamba wasuka la, waya la, waya la." But kube into enamandla ukuthi mase uqedile ukuyifunda bese iya transform. That is why it is called the Holy Bible. Hallelujah. Amen. Today kubekekile nje enhlizweni yami, once again it is very fitting ukuba sikhulume ngomkhuleko. Hallelujah. Amen. Bazalwane bami, Luke chapter 11 verse 1 to verse 4. Ngicela oyiphethe, bazalwane, asifundele uverse 1. Luke chapter 11, verse 1. Yes. One day Jesus was praying in a certain place. When he finished, one of his disciples said to him, "Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples." Hallelujah. Amen. Cela sivale namehlo ethu. Sisithembi, cela usikhulekele. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho liwuqobo, liphefumulelwe nguwe. Uma selehlile, liyehlile, liyawenza umsebenzi. It does not return to you void, but it accomplish what it says it will. Siyabonga, Moya Ongcwele, ngezwi lakho. Libusise, Nkulunkulu omuhle, izwi lakho egameni linamandla, gama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabonga. Bazalwane bami, ngiyabathanda. Uyabona, uma ufunda iBhayibheli, ngiyabathanda abafundi bakaJesu. I love his disciples ngoba kuningi ongakufunda kubona. Hallelujah. Amen. There's a lot that you can learn from them. Now, lithi iBhayibheli, omunye wabafundi la sifunda khona waya kuJesu wathi, "Jesu, uJohane unabafundi and ngiqaphele into eyodwa, ukuba ubafundisile ukhuleko. Jesu, sicela nathi usifundise ukuthandaza njengoba uJohn wafundisa abakhe abafundi. Teach us to pray." When you come to the place of prayer, it is a place ye conversation. Uba ne conversation nomdali wakho, noNkulunkulu wakho. Uma ufika endaweni yokuthandaza, bantwana basekhaya, abantu abazi conversation, they know ukuthi kunalento abathi eyisilungu i-etiquette. Hallelujah. Amen. Etiquette nje indlela yokukhuluma in simple terms. Kunalento, when it comes to a conversation, akuyi ngokuthi utheni ku conversation, kuya ngokuthi uyibeke kanjani. Hallelujah. Amen. Ungakhuluma into but uyibeke kabi, igcina ingasafikanga ngendlela efanele kube ifike ngayo. Hallelujah. Amen. Now, when you come to the place of prayer, you have to have a conversation. You need to talk to God. It matters ukuthi masufikile, how do you speak to the Lord? That is very important, the how part. Ukhuluma njani naye? Glory be to Jesus. Singakubalekeli, abazalwane, ukuthi kunemthandazo engaphendulwa. Kunemthandazo nje engaphendulwa. Glory be to God. Eminye imithandazo iyaphendulwa. Eminye imithandazo iphendulwa, ayiphendulwa ngalendlela olindele kuba iphenduleke ngayo wena. Hallelujah. Amen. Now, how then do you pray? Babuza lokho abafundi baJesu, bathi, "Now we will come to the place of prayer, sizolethe yethu imithandazo eNkosini, but Jesu, sicela ukuthi teach us how do we talk to God so that uzwakale uNkulunkulu." Bathini abafundi baJesu? Bathi, "Inkosi, angithi wena uhlale naye, wena wayamkela imikhuleko ezayo, ngoba even the patriarchs abe bakade bekhona before, bebakade bakhuleka. Uyayazi imithandazo efika kuNkulunkulu, enyukela kuyena njengephunga elimnandi, ikhuphuke ngazuthi iphunga lempepha, maqeda bese inkosi Because bantwana basekhaya, you don't just have to come and say, I prayed," but uthandaze ngendlela wrong. Hallelujah. There's a technique yokukhuleka. Once ubamba the technique, you are on the right track. How do we pray? Teacher, sifundise Nkosi. Sikhule kanjani? Ngoba mangifikile endaweni yomthandazo, angifuni amagama abe maningi. Maqeda inkosi igcine ingasangizwa, nami ngigcine ngazizwa ukuthi konjani, kade ngithini, ngilokhu ngiphila phindana nento eyi-one. But I need to pray effectively so that if i-target ilapha, ngikwazi ukukhuleka, maqeda umthandazo wami uyoshaya i-target. How do I pray? I need to know ngithandaza kanjani, ngithandaza ngithini. Glory be to Jesus. Ukuze umkhuleko wami uzwakale enkosini. Prayer then has a structure, bazalwane. Uthi uverse 2, ngicela usifundele, babudlamini. Mawubona ukhoma ume. He said to them, "When you pray, say, 'Father, hallowed be your name.'" Father, hallowed be your name. Anothi manikhuleka nithi alingcweliswe igama lakho. How then do we enter the place of prayer? Uma sifika endaweni yokukhuleka noma endaweni yokuthandaza, we need to be mindful ukuthi sikhuleka kubani. Uthi uJesu, nithi nina, "Father." Who is the Father? God is our Father. Why do we have to make reference? Uma ukubheka, abantwana basekhaya, sabheke kuPhasika, uJesu each time uma ekhuluma, ukhuluma noBaba. He's speaking to his Father. What does that mean, or what does that show? That shows a relationship. That shows i-intimacy, because awumane ubiza wonke umuntu baba, baba. Ubiza ubaba ngoba unobudlelwano naye. So uma ukhuleka uthi Baba, then it shows that you have a relationship with him. Glory be to Jesus. Ingakho bathi, "Inkosi, sicela usibonise indlela yakuNkulunkulu." Uthi, "Ngihlale nani isikhathi eside kangaka, nisafuna indlela yokuya kubaba? Iyo mina indlela yakubaba. Manibone mina, senibonile ubaba." UJesu umbiza ngubaba throughout. However, uma esebheke emnqamlezweni, uma efika esiphambanweni, inkulumo kaJesu iyashintsha. Uthi kulawo mazwi ayisikhombisa, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Uthi, "uNkulunkulu wami, ungishiyele na?" Akasambizi baba, sembiza ngoNkulunkulu, because isono sabantu sesingene in between, saletha ubumnyama, senza kube khona ukuhlukana kwesikhashana between the Son and the Father. Hallelujah. So our heavenly Father shows we have a relationship naye. Uma singena ke emkhulekweni, asingeni sinomi kanjani. Singena ngendumiso, singena simdumise, sithi lingcwele elakhe igama, alingcweliswe elakhe igama. That is how you start prayer. Qhubeka, babudlamini. Father, hallowed be your name. Your kingdom come. Your kingdom come. Understand one thing, bantwana basekhaya, ukuthi while we are here on earth, the kingdom of God has not come. Hallelujah. Uma Uma abafundi bebulisana noma bevalelisana, bebavamise ukuthi bethi "Maranatha", okusho ukuthi iyeza inkosi. Uma uJohn ehambe yoshumayela, ubekade eshumayela athi, "Phendukani, ngokuba umbuso kaNkuluNkulu ususeduze." Now okubalulekile, bantwana basekhaya, ukuba sikhuleke, sikhulekele ukuba umbuso wakhe mawufike. Let his kingdom be established here on earth as it is in heaven, ngoba in heaven everything gives reference to God. Yonke into iyamdumisa uNkulunkulu, kepha la emhlabeni akuyona yonke into emdumisayo. Ingakho athi, "Let everything that has breath praise ye the Lord." Ingakho sisashumayela, ngoba abanye abakafikelwa yile nhlanhla yokuthi babone ukuthi yini inkosi efanele ukuba ikhonzwe. Ingakho kufanele sikhuleke njalo ukuthi, "Inkosi, awufike umbuso wakho." Qhubeka, babudlamini. Give us each day our daily bread. Give us each day our daily bread. Uyabona la siqala khona, siqale endumisweni, siyamdumisa. Uma siqeda ukumdumisa, bese sikhuluma ngeindaba zombuso. Haleluya. Amen. Masiqeda ukukhuluma ngombuso, sesehlela ngenzansi, sesifaka thina. Nkosi, usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Lord, namhlanje simele ukudla. Siyakhuleka kulolu suku. Uyabona, lo mthandazo ngathi ufanele nje ukuthi uthandaze kuseni ilanga lakho lisaqala, uthi, "Inkosi, namhlanje ngisavula usuku, ngicela ungiphe isinkwa sanamhlanje, njengoba Nkosi uhlezi lokwenza, ngoba wena Nkosi ulungile, wena Nkosi uyaphana, wena Nkosi awuncishani. Ngize kuwe namhlanje, angazi ngizodlala, but give me today, as you have always done, my daily bread, ukuze kube nokudla nasosuku lwanamhlanje, ngoba wena Nkosi uthe ngakhathazeki ngalutho. Wathi inyoni zezulu ayitshala, ayilimi, ayivuni, but zihlala zidlile. Bonelela ngeweNkulunkulu nantu usuku lwanamhlanje." Then God will give you today your daily bread. Hallelujah. Qhubeka, babudlamini. Forgive us our sins, for we also forgive everyone who sins against us. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Forgive us our sins, for we also forgive labo abasonayo. Uma ufuna ukuba umzalwane ofana noJesu, kumele ukuba intethelelo yakhelwe kuwena. Haleluya. Amen. Uma ufuna ukuba umzalwane, ngiyaphinda, ofana noJesu, forgiveness must be built in you. It is not an easy thing ukuxolela, akho lula. Hallelujah. Amen. Asivumelaneni, bazalwana, kusilula ukuxolela, siyavumelana? Amen. Hallelujah. Amen. It is not easy to forgive. However, sibizela ukuba sikwenze, because okubuye kube nzima kakhulu uqhubeka uphila impilo yakho uthwele igrudge. Lokho kuba nzima kakhulu. Amen. Ungcono ukuxolela. It is better to forgive. Uyabona, kunomuntu ongambambela amagqubu. Njalo njalo mawumcabanga inhliziyo ivele ithi cifi. Mawucabanga ukudla uvele udube nokudla uthi angisadli. Hey, umkhubile, umlimazile. Kanti yena uyadla ngala, akanankinga nawe. Phila kuyaqhubeka yonke into inormal, but umuntu obambekile wena obambe ogodle izinto. Each time sigodlela abantu izinto, kunepart kithina uNkulunkulu angeke akwazi ukuba isebenzise. Si we are interconnected. Ilink yethu, bantwana basekhaya, indlula lokho okucabangayo. Ilink esinayo, it is very, ngizothi, ah, ayihlukaniseki, ikhona ilapho. What do I mean? Uyazi, njengomzalwa kuyenzeka ufikele ukuthi, yazi manje ake ngikhulekele uMamdlamini, mara makumele ngimkhulekele ngicabanga, hayi, ungigilile wangikhuba, angisamkhulekeli. Kanti ukumkhulekela kwami ngokuyokwenza ukuthi uNkulunkulu avule ezinye zezinto zami, but ngoba nalento ukuthi hayi, ngikwatile vele, bese izinto zami ziyavaleka ngoba angisamkhulekela. Ngoba izulu lifuna umuntu elingasebenza ngaye liye komunye, mhlambe lifike kusisithembi lithi, "Khulekela uMamdlamini." Uthemba akhuleke bese ngiyabusiseka, mina ngisale ngabusiseki ngoba ngikhetha ukuvala yami inhliziyo ngenxa yama issues enginawo. Ingakho ngithi kuwena, indlela esiconnected ngayo i-deep ngendlela ongeke uze ukhone ukuthi uyicabange, because sike sadibana. It means i-connection ikhona. Noma ungahamba uye kuphi, that connection will always be there. Hallelujah. Ngathi connection nabantu inzima ngalendlela leyo ukuthi the more you pray, uNkulunkulu uzakufikele ukuthi uhlelele nje, ungagibeli, ungayogibela nane aeroplane. uNkulunkulu mhlawumbe athi, "Khulekela bonke abantu abahamba ngama aeroplane." Uthandaze, uthandaze, mawubheka iphakethe lakho awunayo imali yokuthi wena hamba ogibela aeroplane. Uthi uyahlala ubukela indaba, bathi kuphahlazeka indiza, but basinde bonke. Bese kuba nento kuwena ethi, yingakho bengiphushelwe emthandazweni ukuthi abantu basinde. Hallelujah. So when you come to pray, make sure ukuthi ingqondo yakho it is sober. Uthi uJesu futhi, nxa nimi nikhuleka, this is a prerequisite, iyadingeka le. Nxa nimi nikhuleka, make sure ukuthi niyathethelela, ngoba when you pray ubamba izinto, kuyovimba amandla okukhuleka kwakho. Amen. Ungaye emkhulekweni nezinto zabantu. Haleluya. Ngoba uzozama ukucontrola ukusebenza kwakaMoya oNgcwele. Hayi, ungayi kulo lo, vela ngiphiwanga, ngifuni. Ungayi, hayi, buya, buya, mina ngihamba nalaba, mina ngithanda laba, mina ngithandazela laba, lo angimthandazeli. Kanti uNkulunkulu uthume lo ongafuni ukumthandazela. Haleluya. Eh, ngoba siyahlupha nathi, siba nama favor nanoma sesithandaza. Sibize ukuthi sithandazele ibandla. You pray for the global church. You pray for abafundisi bonke. Awuthandazele wakho kuphela. Uyabakhulekela, ubanyusele. Nkosi, banabo. U understand ukuthi uma hlazeka lo yamfundisi, nami ngeno hlazweni, bazothuka ivangeli. Bathi abafundisi ayikho lento abayenzayo. Kumele ngimkhulekele. Hayi, ngishele ukuthi nimbonile uwile. Ukuwa kwakhe ulimala kwami. Nami ngiyalimala. Ngizovela mina ngifake ibhatshi lami, ngifike lapha, hayi, muhle, baqale bakhuluma. Hayi, abazi abafundisi bayabheda. Nami ngilapho. But inkinga yami iyi-one ukuthi angibakhulekeli abantu. Angibalungisela abantu, instead ngihleka ngabo, ngigosiphe ngabo, ngikhulume ngabo, ngijabule ukuthi umsebenzi abawenzayo uphelele emoyeni. Njani? Ngapha ngithi ngiyakholwa. Haleluya. Masingabi njalo, bazalwane. Walimala bona, kulimala nathi. Haleluya. Amen. Ingakho mina ngafunda ukuthi once abantu baqala i-debate ngebandla, angifakazi. Haleluya. Amen. Angifakazi, but ngiyakhuleka ukuthi, Inkosi, siza ibandla lakho, siza umzimba wakho. Haleluya. Amen. Ngoba khona bayoyithuka lensindiso uma bebona ukuhamba kwethu kumazombe zombe, but ayikho lento kaNkulunkulu. Fanele ivangeli ingagcini kuba yihistory, kuba umlando ukuthi bebakade benza imangaliso, bebakade bavula amehlo empuphutheni, bebakade baphilisa abagulayo, kepha kithi amandla angabonakali angabi khona, yethu sikhona. Hallelujah. Amen. Qhubeka, Babudlamini. Forgive us our sins, for we also forgive everyone who sins against us, and lead us not into temptation. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane bami, before sigcina, baya kuJesu abafundi, bathi, "Jesu, umfowethu ngiyomthethelela kayingakhi? How many times should I forgive my brother?" Uthi uJesu, "Angisho kuwe ukuthi 7 times 7, but ngithi kuwe 70 times 7." Ayihlale kuwe forgiveness kulokuyikhipha. So forgive, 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 forgive. Why? Because your life is not about you. Impilo is about lento uNkulunkulu ayenzayo. Ukhethe wena njengesitsha, wena bathethelele. Ake siyilungise ke sisitheni. Uma sibathethelela, that does not mean if bekade sibangani siyaqhubeka sibe bangani. Haleluya. Uma sibathethelela kuhle, kunabantu ethi mafanele mawuqeda ukumthethelela umthande at a distance. Haleluya. Umthande, but umyekelele eNkosini, ngoba wena unamandla phezu kwempilo yakhe. Mamfundisi, kunabantu inature yabo ukugina abantu. Inkinga yakhe ukuthi usehlangane nawe, wena umazi, uzomthemba, umvulela inhliziyo yakho, kanti uzokugila. Uma eqeda ukugila axolise, and hayi ukuthi akekho sorry, usorry, usincere, but leyo kugila abantu ikuye, aphinda agile futhi. So it's better kwabanye abantu to just keep your distance so that ukuthula kwakho kuzovikeleka. Haleluya. Kunabantu abavusa ama storms empilweni yethu ngepresence yabo. Kunabantu abenza ukuthi sihlaselwe uma bekhona empilweni zethu. Kunabantu abaletha ivunguvungu empilweni zethu ngoba bakhona. Buka uJona, wagibela isikebhe siwrong, isikebhe siright, but ngoba khona umuntu owrong kwavuka isivunguvungu olwandle, ngoba yena uyabaleka. Abantu baze balahlekelwa izinto zabo ngoba kunomuntu owrong. Banele ukumthatha bamphonse emanzini, bamkhiphe esikebheni, maqeda ulwandle lwathula, baqhubeka nohambo lwabo ngoba bebahamba nomuntu owrong. Sengiyagcina. Nalomzalwane uhlabelela ingoma, igama lakhe uNtokozo Mkhize, uthi umakhabazela, "Umthandazo wami mangihlale kuwe, Nkosi. Umthandazo wami mangigcinwe kuwena, Nkosi." Umthandazo efanele siwuthandaze kulezi insuku zokugcina, ukuthi uma uBabudlamini esafunda athi, "Nkosi, lead us not into temptation." Maningi ama temptation walezi insuku, but Inkosi, sizokhuleka kuwena, ungasingenisi. Usikhulule kokubi. Set us free. Sesiyagcina. Set us free. Ngikholweni, bantwana basekhaya, uma ngimtshele sengigcina ngithi kinina, we ought to pray this prayer ethi, "Lead us, Lord, not into temptation, but deliver us from evil." Ngoba ngivumele ngithi kuwena, akubona ukuthi sitha sakahle, akubona ukuthi sekuthulekile, kepha sekushintshe indlela isitha esilwa ngayo. Asalwi ngendlela esijwayele ngayo, kepha manje i-agenda sehlukile. I-agenda manje ithi kufuneka abazalwane babe lukewarm, ungazi uyabanda noma uyashisa. Bathathe yonke into ilethwe kumzalwane ukuthi uzoyi-absorba lento, maqeda angayenzi lo uNkulunkulu athe makakwenze, abe busy ngayo yonke enye into, kepha khohlwe ukuthandaza. Uma ecabanga ukuthandaza, acabanga enye into. Uma ecabanga ukufunda izwi, acabanga enye into, ngoba injongo ukuthi akangene eyingweni. Ukube angisho ukuthi kuba yonke le nonsense esibukeliswa yona kuma TV, uyibuke yonke, ne-pattern eyi-1, nokwenzeka okuyi-1, ine-conclusion eyi-1. Bayabona abantu abasabukela ama-TV kangako, sebathatha yonke leyo nonsense bayifaka emafonini. Abantu sebasemafonini, abahlale emafonini. Sizobafakela thina yonke le nonsense ukuze iyophazamisa ukukholwa kwabo, ukuze bazongena ey'lingweni bangaboni, bathi, "Ha, manje bengizibhekele nje." Kanti the more ubheka, kunento engena engqondweni yakho, ngoba ingqondo yakho kahle kahle befanele ukuthi ibe renewed, ibe transformed, ithunjelwe ekulaleleni uNkulunkulu, ingayithatheni ezinye izinto, ngoba ilihlo lakho liyisibane unto your soul. Jesus. Hallelujah. Amen. Angiqedile, bazalwane. Nkosi yomusa inibusise. Pray always, pray always. Ubheke ukuthi amehlo akho abona ini, bese uqaphele ukwenza kwakho emva kwalokho. Uma wena strong, cabangela bezemva kwakho, mhlawumbe abanawo amandla afana nawakho. Uma nakusisa kahle lapha ku media, into egcwele manje, egcwalayo manje, ngizokutshela mina ukuthi kugcwala iviolence. Benza iviolence kube into enormal. Watch what you consume, watch okwamukelayo, kunamandla to change you, ngoba i-strategy is very simple. Ikholwa kuze linqotshwe, abalilwisi, abakulwisi, because bayazi uma bekulwisa kunento ezovuka kuwena. But beza kuwena, bakubhambatha, bakutshela yonke into emnandi ethandekayo. Maqeda bayazi ukuthi lapho you let your guard down, maqeda bese isitha siyangena. Uma ungamkholwa, hamba ubuza uSamsone. Lithi iBhayibheli uDelilah akaze amlwise, but wambamba wathi, "Wena uyiqhawe, unamandla, iza." Wamthatha wayokulalisa kuyena emathangeni, wayombeka endaweni efudumele. uSamson umeza ukufudumala, waqala wakhuluma imfihlo, into ebathi angayikhulumi kunoma ngabe ubani. Yebazalwane, phaphamani, iyabuya inkosi. Yekani udlala isonto, yekani ukuba. UJesu uyabuya. Umbuzo nawo, ingabe uyokuthola usakholwa na, noma uyokubhizi nawe into zezwe? Nkosi yomusa ibusise.